Tusabane igcwama elisha emsakazweni ukhozi FM. Lento iyangikwanda bafethu ukucaca ukuthi kahle kahle umthandeni ubani. Sazi-ke abanye abantu bathi uma ngabe izinto zikuhambela kahle nawe uyakwazi ukuthi uhlele uthobekile, uhlele uveza isayidi le-right for wena. But uma ngabe izinto zinzima uyakwazi ukuthi futhi urelate naleso simo, ungakwazi ukuthi ubekezelele nanoma yini. Lento ifana nse noma uma ungenamali. Inhliziyo ibancane kakhulu, ukhuluma nanoma kanjani nomuntu. Kodwa mangabe unemali uyakwazi ukuthi nomuntu ekhuluma into ebhedayo ugcina ubona ukuthi awumane ilona yabonga kudluleke nje lapho. Ngiyakubingelela-ke kuphi nakuphi lapho unyaka lomukisi njengamanje ukubingelela uyena Mathinda Cebesi intombi zomqamela amehla akho abanye baqamela imali to wazi ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala ngicela nje ukulungela upresse i-subscribe button bese nonke-ke bafethu nibuka amavidiyo ami ngicela nje ukuthi ningawequ like noma ngabe umdala noma ngabe umusha press u-like ebese uyalinda kuyayazi culture la ekhaya uyayilinda ividiyo ziphele ebese uyakhomenta ekupheleni kwayo usune-full understanding ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Igcwama elisha belisokhozini lafike lajabulisa nje kakhulu. Into engiyithanda ngayo nokujabulisa abasakazi akabi serious kakhulu namancoko aphinde futhi nabantu abasekhaya be-enjoy leyo interview abasuke beyilalele ngaleso sikhathi. Uyakwazi usa-relate nawo wonke umuntu osuke ebukela leyo nto ngaleso sikhathi. Phathele yona-ke i-interview yenze sure ukuthi usulaykhile wasubscribe ebese mina nayividiyo landela mina nawe sizohlangana comment section. Namubi kamnandi udala maye mubele mina. Awusho kanjeni? Nina nihlushwe yini? Hayi cha no ngithanda isimilo. Yebo ukhuthele futhi. Abafowethu siyabingelela emakhaya umthandeni SK lo. Umshove enkani kwaba nenkani indlaba ephika amambatha sebesula amadevana umthandeni SK ke igcokama elisha. Umnikazi ke weParis, umnikazi wegushi lami. Namhlanje sihleli lapha nomama wethu omuhle isipatsha sika mama uLedidi ninjani mani lefika ngiyafila ngiyabonga ngicoma into yakho vele ine fashion nje phakathi angizivile ikushi bese uyothenga eParis ubuso uyigcokama so usunika into edidayo ya ngoba nje eParis sibonile ukuthi kude kakhulu ngcono siye santini manje kuyafikeka nje impela 500 rand mosuka la eThekwini uye eGoli ugibele yebo awugibela itekisi yabona njoba nje amasama uzokubizwa stage sekunjena abagibela abagibele yebo so kanje yebo kumasama inkulu indaba wathinta indaba yamasama wangithinta eqolo ngicela ukukhipha nanti ipheshana lapha ngiphethe ipheshana njengogogo lapha angijwayelanga lento yokukhankasa kodwa hayi ngizokhankasa ke manje kanti ngikhankasa ke manje sekumahlutha ukhipha ngemabeleni kodwa lona ngilikhiphe esibeleni uyavota lapha kumasama lapha nginominathiwe lapha ngeParis kumasama ngicabanga ukuthi iyo indondo enkulu ke lena ke lapha eAfrika ngicabanga ukuthi othanda noma ofisa ukubona iParis iachieve kakhulu ngizocela ukuthi angivotela SMS athi R lo werama ngiyabona RY uY lo ayo uyabo RY10 bese thumela kule nombolo ke ethi ke 33 485 athumela kule nombolo ethi SMS leyo uyabona nje uma uthi RY10 bese uthumela khona manje nje umuntu akhiphe ifone ebambe ngesandla banana 5 rand lapha na 5 rand laba fowethu siyavota manje ya emarenkeni kuphi emakhaya ogogo ngicela ukuthi unikeze abazukulu gogo bevote kuvotelwa umthandeni lapha ingoma esemlandweni eParis. Uyabona bathanda gogo nabo bayakuthanda nabantu abasha bayakuthanda uthanda ubani ongathanda imbangi uyazi ngathola isimanga uyazi ngathola isimanga ukuthi emhlabeni nje ulipheshana lama ngilibeke la emhlabeni nje ngidalwe ngendlela ethe ukuhluka mina ngithanda ogogo yebo amakhehla ayangiwathanda ngithanda abelungu ayangihlekisa athi uPopeye ngithanda abelungu ngithanda izalukazi ngisho ngiyifice ezihleli ngifika ngishele uyabona bese ngishiya unemenayiti ngidlula ngithanda izalukazi nezingane ezincane yabo usho kanje ingane ezincane ngakithi ingane mhlamba ngeke ngibe nazo ngakithi ngeke ngibe nayo inzalo ngoba kuthi umuntu othanda kakhulu abantwana abatholi kanti esakho ibhekona phansi konyaka kubukwa amehlo nje yethu
Hayi ethu ke leyo abaye phansi konyaka. Ngibambe eswini khona ubhozo vele uvele eswini ube yikhubuthi mayisidlala bese ngithi ayiwo lo wami lona. Uthini wena? Ithi ifika nje vele kade ngayibona. Isigcwele incwadi. Imisa ubhozo eswini ngithe. Yeah. Isolama, elisha. Usho zingaki nje? Awuzazi. Okay. Ingane Oh boy. Into boy girl. Boy girl yebo. Uthola konke. Yeah. Manje na indaba umubi kamnandi umthandeni uSK uSminoff le ngoma lena ungichazelile wangichazela wangitshela. Kodwa khona le enye ibhalwe la kumasama engiyibonile. Kuthiwa awuthi ngibone enye okhethwa ngoba awukhethwa ngendaweni eyodwa. Khona i-best maskandi. Manje i-best maskandi inkinga ngazalwa ngiyiyo. Ivele ngu-best maskandi manje angikwazi ukuyikhankasela uyabona. Izoyiwinela nje ngendlela yayo. Ba vele ngi-best maskandi nawo ngoba sikhuluma yabo. Vele ngu-best nje uyabo. So esigxile kuyona kakhulu ile yeso. Ngiyithanda ukuba serious kodwa but ilena ke bamledithi ilena esivotela sithi RY10 angifuni ukuthi ngithi bese ngithi 2 ngoba bazotshela abantu ukuthi ngisho 2 ngithi sithumele iSMS kule nombolo ke manje ethi 33485 uyabona ngiyaqala futhi kwenza lento leli phepha leli kade leli phepha ngiba ngilifake lapha nje angifuni ukugeja RY10 angithi yebo RY 33485 uqedile ke lapho 9 indaba eneParis yebo uthumela indaba nje eneParis i-song of the year ngicela siyenze sisheshisa lento ukuze sikwazi ukudlula kule chapter eParis manje ubu live lapho akubonakala kusheshe lapho akubonakala ukuthi abantu sebevele baphethe bavele ba SMS akababhala asho ukuthi ngiphezwayo bathini bathi vuka insizwa ungenze njalo nayish bathi vuka ungibulale egwalandini umlandeli vuka cha amakhothanqoko yini amakhothanqoko lethi izoyihambela nje no amakhothanqoko kwakuyisihloko se-album le engigcina ukuba nayo last year amakhothanqoko nje ngathi abantu abahloniphayo abafowethu nje abahloniphayo abantu abalungile yes yes ikota yebo yeah umuntu ohloniphayo umuntu owenza noma yini uyabona wenza noma yini for ukujabulisa omunye umuntu uyabo umuntu wenza noma yini yabo ikothanqoko ke leyo asikhube isona siphindile ngifuna baze baqala impela bacaca ukuthi hayi bayakuza ukuthi uthini siyavota bo uyabona ngiyaqala yabona ngifuna ukuyijwayela lento ile ukukhankasa ngoba sekuningi kuseza no song of the year bakhona lapha ngithi okhozini hayi awumena hayi umuntu usazofika yeah ngashiya iplatinum la ikhothanqoko nje kanye uyazi ngashiya iplatinum yami lapha hayi suka bahlonishwa iphi ambala yazi it's a story yazi umuntu nohlaka liyaluma lutho mfethu ngiphila kubantu yabona mina abantu bazongi-understand ukuhamba kwesikhathi ngilo muntu ngithiwa yinjani ngenuine yabo ngiyakuzwa and I'm very very humble hayi ke lapho humble guy angivumile la lokuqala ngikuvumile lokwesibili ungaka nanto ke ingoma ethi kushi sama ngoba sama yeah siyavota singakhohlwa siyavota yeah siyavota bafowethu RY10 uthumele kule number ivele ngikhohlwa 33485 uthumela kule nombolo lena bafowethu RY10 uyise kuphi u33485 ngoba mawuthi 2 bazocaba for uthulu bazofa ku2 uyise
Sikhuluma ney'mpizi lapho iy'mpizi mayivota. Zivota ngobhopopho, iphethe obhopopho ngesandla njengoba ngikhuluma. eDenver lapha eJiphi lapha eGeorge Gore, Force Rollers, eMrafu eGoli, e17 kwaMasha Hostel. Yebo. Hayi, bafowethu sithi sithumela kuleyo nombolo engishilo. Hayi-ke siyabonga. Awuthandi maskandi nangumuntu. Fanele nimzamele nje naye. Agqoke i-tight. Ngiyambona. Uyoshada iphuzu, ushada noma ushada. Uyashaya amaphuzu. Anishaya iphuzu yakho noma. Khona nje iphuzu. Asishaya ngoba naye unayo lento kaMahubo. Unayo lento kuMahubo. Mbijana. Hayi musuthi mbijana. Hawu. Mbijana phela Valelisa. Umnandi bafowethu sawubona ubuhlungu sala kahle isiphelile airtime lapha okhozini FM kwisikhondla somsakazo Ubufake imali. Umthandeni SK lo. Idatha ibinganani? Idatha. Okay. Siyabonga kakhulu nanokuthi nje bafowethu amasama asishadise. Yebo. Awusashada. Sashada ngizwile futhi negusha ekseni lapha kusigqemeza ngiyabonga. Siyabonga. Siyabonga mpongose. Sibe bahle nje wena. Hawu.